Cela futhi kakhulu lapho kuyigama eliphilayo. Ngiyacela ukuthi abantu ababe namagama ayiziswana abheka kumphathi bawahoxise. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi bayangithanda ngalendlela abenza ngayo. Kodwa akukho right ukuthi ke bathuke inhlamba ngaleyo ndlela angigqugquzela okubi. Ngiyaqonda ukuthi bayangithanda ngifana nje nokuthi uma uthinta uMenzi uthinte imbokodo ngoba mfowethu laba abantu kuthiwa ngiculela bona and bayangithanda wemfana kithi. Uyazi noma ngiyabahlabekisa kithi balala phezu kwempuphu lapha noma ifriend kodwa abayeke ukuthanda umculo kaMenzi ngoba kusuke bazi ukuthi uMenzi uyacula kodwa abangakuthathi bakufake enhlizweni lokho osenza lokho kusuke senza iphutha ke. Okay, nalapha ngasesayidini likamphathi ngicela ukuthi bafowethu singamthuki, sizozama ukuyilungisa inkinga sihlukane kahle singasasebenzi ngalendlela ebesisebenza ngayo engasamphathi uMenzi ayiphathe.